ngivuke lapha emakhaya ngiphethe nansi-ke insizwa la uDJ lo umfoka Mkhize. Le nsizwa kithi iyathanda ukuba photographer, uyathanda ukuposa kamera noma ngikhulumela manje ngaba kwabhizinisi usebenza ngaphandle kwemagazini kwenkhampani usebenze Dr. Mnike usuke wayibamba nekhamera noma lapho safisa ngiyibamba kuyizinto enjani Matuma ngakubheka uhlala eThokoza. umculo umngani wami Sipho hayi ngibona-ke ngizokuthatha-ke ukwazi ezeke isipho lakhe wena uhlala kuphi nendawo emkhalakhozi hayi bayakubona-ke